Bengishilo azofika uBhobhoni apha mangala. Nangu uBhobhoni bengishilo. Umkikize uzovuka. Awukikize Bhobhoni, kikize Bhobhoni. Yakuzwa uBhobhoni ngishilo. Nathi mic Bhobhoni, hayi mic. Nathi mic Bhobhoni. Ngithelile ngathi uyeza uBhobhoni. Ulando uBhongolo njalo. Bengishilo nawo uSathane. Jajani kubale mnana manje uJesu noSathane. Sokuma Jesu. Nangu uSathane sefikile. Ewasokola umfundisi. Benza njena ngesifuna ugoduka. Ibona ke lapho uSathane. Tambora. Nipo. Hadiye mboinjani hamba nemvula hadiye mboinjani hamba nemvula